ngane wethu ngicela ukwenza le video yabantu abangabalanjwana. Umlanjwana ke umuntu ingane ezalwe intombazana yangaganana noyise. Umlanjwana leyo ngane akuyena umshana. Umshana ingane ezalwe unkehli eyizalela emshadweni noma ezale engaganile kodwa wasegcineni waseganana noyise walengane, then lengane yasiyakhishwa lapha ekhakonina yasiwa kubo kwayise. Leyo ngane umshana. Lena ke iqondene nabalanjwana ke le ngane le video. Ingane kwethu uma ngabe umuntu ewumlanjwana vele kula khona intombazane lesuke izala ingane. Isuke ifike ithethiswa icala ecaleni elithethisiwe bese ikhishwa imbuzi yokuthi igeza umuzi, bese ikhishwa imbuzi yokuthi ihlawula icala, bese ikhishwa imbuzi yokuthi ugogo ke nomkhulu labo befake bogogo nomkhulu kulengane sebeyacelwa ke manje ukuthi abamukele lengane yengane ngoba yikho ingane eba nengane abayimukele lengane beyifake isibeletho sikagogo. Ugogo kube ukuthi izelo ugogo okusho ukuthi siyaphenduka lengane siba ingane kagogo nomkhulu. Then ke bese ke kutholakala imbuzi yesine ke la khona izobe sithathwa ke lengane ifakwe isiphandla ngesibongo sikamkhulu ngoba umkhulu usephenduka kwaba uyise. Uma ngabe umlanjwana uyasuka kule ntombazane ezela ingane ingaganile uye ugogo nomkhulu bengane kagogo nomkhulu. Umlanjwana ke lo. Umshana umuntu ozalwa intombazane egane lapha ya. Umshana ke lo. So injalo ngane lona iqiniso ikona phela ukuthi alisekho iqiniso. Anganoma ngizothi alisekho noma selilincane. Kodwa nje iqiniso lithi uma umuntu wesilisa umithisile noma uzala ingane ngale komshado vele usuyisaphula mthetho vele. So into yokuqala kumele ukuthi uyenze ukuthi ulungise izinto uziqondise zihambe ngendlela. Kodwa most yabantu besilisa selfish bayicabangela bona. Most 90% wabo bayicabangela bona. Yabona yini umlanjwana? Umlanjwana kusuke kushiwo kuthiwa lo muntu umlando wakhe awuphelele. Lo muntu umlando wakhe uqala komalume uphinde uphelele komalume. Leyo ngane kusuke sekuyingane kakhulu nomkhulu koni nalume. So wena as indoda into yokuqala ekusuke kumele ukuthi uyenze ukuthi uqondise izinto, uhlenge ingane yakini ngoba angiyona yakho nawe eyakini. Ubusele ingane esibongweni sayo esiqondile ikube kuthiwa iqiniso likhona. But most yabantu besilisa bakwenzi lokho. Yazi benzani? Nazi izinto eziwu3 engizozibala ezifana nokuthi basuke bethela usawoti esilondeni ngenxa yokuba selfish. Number 3, khona uhlobo lwabantu besilisa eligijimayo luthatha ingane luthi lifuna ukuyoyenzela usiko, kube lenziwe usiko lwalekhaya. Minganziwe usiko lwalekhaya kuzokonakala. Yini ekuvimbayo ukuthi uqale ulungise lapha emzini abantu kuqala bese kuyima uzokwenza kwalekhaya? Yini ungagijima ukuyohlawula kuqala uhlawule bese uyayenzela kusiko? Waye kumele igijime yini izokwenzelwa usiko kodwa engalungisiwe lapha amaphutha akho? Amaphutha akho lapha wena ungcolisile emzini wendoda, ashiya ungcolisile. Usuyagijima manje usuzobona amasiko kumele ukuthi enziwe. Yini ke ungenzi usiko lokuthi lungisa lapho uhlawule kuqala uhlenge ingane uqale ngalelo siko lolo kuyima uzokwenza lolu lwakiniki olushoyo? Bagijima bayithatha ingane idonga isiko lakubo, ayithathe umuntu ingane ayenze lo msebenzi ayishisele iphepha ayifake isiphandla athi idinga usiko lalekhaya. Engakhiphanga ngisho isisetelo eminyama leli, engawugezanga ngisho umuzi. So into eniboniyenze abantu besilisa njaha ngokuthi ngifuna ukuyenzela usiko ingane yami, ngifuna ukuyenzela usiko, kumele ngenzele usiko. Kodwa ungayihlawulile ingane.
iphutha lokuqala leli lenziwa abantu besilisa aba-selfish. Iphutha losibili elenziwa abantu besilisa aba-selfish, bayagijima bafike bayihlohla iy'ngane. Fike wena umakhanya wena usho lapha akayihlawulile ingane, usho lapha akawugezile umuzi, akenzanga lutho ngenxa yokuthi une-privilege yokuthi ingane iyakwazi ukuthi imvakashele, ngenxa yokuthi une-privilege yokuthi le komalume wengane bayavuma ukuthi abe ne-access to ingane nani, bese esebenzisa lelo thuba ukuthi ahlohle especially ezabafana, iphelile iy'ngane zabafana y'bhayiziswa obaba. Wena umakhanya wena uphelele nje wena, kukhona lutho okushodayo, engakhiphanga ngisho isenti. Lento yesibongo sengane, especially ingane nomfana, it hits deep. Iyazwela ingane nomfana, ingcono yentombazane. Ingane nomfana iyazwela because yabona, if ungazalelwanga emshadini singaqondile isibongo sakho, noma uphethe komalume singaphelela, ngisho kanjalo. Lento ifana nokuthi uthola ukuthi uzothi umune ingane zamantombazane zodwa, bese kuba khona abantu besilisa bathi hayi kusashoda uphelele, yabo. Thina sinengane zabafana thina, so thina samadoda kwangempela. Nalento-ke yokuthi singaphelele isibongo sakho ube one sided, iyafana ncamashi naleyo nto leyo, yabo. Abanye abantu bakubuka engathi ungaphansi, yabo. So that's why ingane eziningi zisuke zicrave isibongo sakubo, especially zabafana, because zifila leyo pressure yokuthi I'm less of a man because anginaso isibongo sababa, yabo. Bese yafika kubaba azoyipressurize ingane, ayihlohle, angafuni ukukhipha iwashing engcolile ayiwashe, ayiclean, ayineke, afuna ukuthi avale iwashing engcolile ayivalele phakathi, ayilokhele, engabe ukhipha iwashing uyayiwasha, aclean ukungcola kwakhe, ayihlohle ingane. Enye ingane ihlohleke, igijima ingane ihambe yoyihlawula, noma igijima ingane ihambe iye kubo ithona siphelele, bese ziyaqala inkinga. Yeka nomkhuba okuhlohla ingane bobaba nilazi iqiniso lidukisa ingane, bese ufaka ipressure yokuthi phela wena ubaba wayo, konke kuphelele kuwena. Bobaba imane eqinisweni. Bese kuzothi number 3, iphutha elenziwa obaba emva kokuthi bezalele ingane emzini yabantu ngenxa yokuthi basi-selfish. Ilento yokuthi usuke wazi kahle ukuthi kunengane ongayihlengile, bese uyasuka uyahamba uyogana. As indoda, into yokuqala kumele ukuthi uyenze wena ukuhlenga le ngane oyizale ngaphandle kuqala, before uhambe uyolanda unkosikazi wakho. Kahle kwakuwumthetho ukuthi ngisho uma wengane kahle wawumthatha ngenkani. Muhlulekile ukumthatha kube ukuthi uyise wakhe uma wengane obengafuni, kodwa hayi wena ukuthi awunebushini wena. Wawumthatha ngenkani uma wengane kahle if ummithisile, abe unkosikazi wakho okuqala, bese uyahamba uyolanda lo munye wakho osibili-ke. So lento yokuthi uyasuka baba uney'ngane all over oyizele ngaphandle, bese uyahamba uthi wena uyaganwa, uhambe uyolanda umuntu osifazane lo osukuthi uyamthanda, umfake kini, azabikwe kini, kodwa kuney'ngane ey'lindile ngaphandle kwesango lakini ezingakwazi ukungena kini, ezifuna ukungena kini, ey'khalela ukungena kini. Uhambe umlanda ngaphandle umuntu wakho omthandayo, uzomfaka phakathi, azazazala iy'ngane ayizalele phakathi, kodwa kuney'ngane ezisele ngaphandle lapha ziyakhala. Ngisho nalowo muntu osuke umletha usuke uzomthwalisa umzima kwayena lowo muntu osuke uthi uyamthanda. Le ngane usuke uzehlisa isithunzi, le ngane manje ziwumlanjwana le kama wazo, meziza lakini nakhona azinasabelo, nakhona lakini bazobe sebehlukanisa bethi hayi phela lezi ezasemshadweni, lezi akuzona ezasemshadweni, ayizothatheka serious, izothatha kancane. Bobaba imani emaqinisweni, uthola ukuthi okunye ingane izalelwe komalume naye seziyazalelwa komalume neya. Bobaba ake simene eqinisweni, ayihlambulukile lento yokuthi sijahe ukwenza izinto singayilungisi. Siyabonga kakhulu.